ngaphinde futhi ke ngilaphana ke nasokhozi nezingane zizocela uxolo izingane ezidilelayo lomfana lolu wangaphe uLundi nalo kodwa ayiqala lapho kalikapheli ngoba kufanele kuzoqedwa la kwaGuduthu ungene noma la kwaGuduthu ungene ukhuzani kufanele zocula mahhala la ekhaya bese kuthi lo mfana ocula le ngoma uthi amadumbe ezocula mahhala ulo wani uphezulu bese kuthi ke uSminofu nalo nomuntu fanele becule imali ngifuna beculele emazimeni la kuphiwe khona abantu ufuna bangene ngemali lo mali angizukuyithatha kufanele ukuthi bekhole umasikande abancane lo mali masihambe kuyoqosha umfana lo nto leyo ngifuna ukuyenza masinyane lento noma ngizoyenza sengibuya phesheya ngoba isikhathi asikho kodwa nje ukhuzanga akafifi lo ucula ingoma ethi kahle amadumba akafifi ngoba angifuni abantu begijima ku-Facebook bese bekhuluma ngami ngibonge kakhulu ke bafana inhlonipho yenu ngithande kakhulu namasu ngaseBhabhuni eThekwini hayi samazi nami ngema ezeBhabhuni kodwa bephela abafana bemosi ngaseBhabhuni hayi ayikho inkinga ke ngibonge kakhulu bafana ukuthi nje ngizokwethula izinto ezinhle kangaka cha kufanele ekuseni ubagade laba bekhishwe inkomo ngithiwa hayi ubagade ayikho inkinga bafana ngahamba umkhulu savalelisa emphakathini